Ngisakwethi ngiphinde nginibingelele kuyona i-channel lana ke mfethu kuthiwa ke kusinda kuyehlela kumsakazi ke Ukhozi FM owaziwa ke ngelikaSiya Mhlongo, njengoba ke kuvela ukuthi ke owesilisa ke lo okuthiwa ke ube isinqandamathe sakhe uyanqaba ke ukwesula ke icala lokushaya amvulela lona ke enkantolo ke yemanje yaseThekwini. Lana ke abezindaba ke bathola ukuthi ke ngemthombo yabo ukuthi ke sekuhlukene ke ngisho ke nezigwili noma ke sekuhluleke nezigwili ke zincenga ummangali ke ukuba ke asule ke icala, kodwa ke kunhlanga zimuka nomoya uthi ke azilime ziyetsheni. Njengoba ke uSiya oneminyaka ke engamashumi ke amane ebebuyelile ke khona enkantolo ngomsombuluko, icala lakhe ke liphinde lehliswa ke uApril 25 ngenxa ke yokuthi ke umbuso uthi ke awukaka lungeli ke ukuqulwa kwalo leli cala, okwenza ke ikusasa lakhe ke lingacaci okhozini ke, njengoba ke lo msakazi ematasatasa ke nokuhlela ke izinguquko noma unokuhlelela kahle ke izinguquko ezizoqala ke ngawo uApril. Kuke kwavela ke izindaba ke zokuthi lo msakazi ke uke wanika ama-ofisi lapha ke akwa SABC eThekwini noma ke uke waya khona ke ema-ofisi ngenhloso yokuyocela ke ukubuyiselwa ke khona ke emsebenzini noma ke ukuyocela ke abaphathi balo ke Ukhozi ukuthi ke abuye emsebenzini, kodwa ke abavumanga, banqaba bathi ke udaba lwakhe luyose kube ukuthi liyaphuthulwa kuyima ebuyela ke khona ke emsebenzini. uSiya lapha ke kuthiwa bevele ke phambi kwemanje lapha ke uMhlonipheni Sibi nomshushisi ke lapha ke uHussein imanje ke ikuvezile ukuthi ke leli cala selihlehlisiwe noma selihlela ke ukugcina. Lo msakazi ke ungaphandle ngesexwayiso ke ngenxa yezinsolo ke zokushaya alimazi futhi ke kabi umlisa oneminyaka ke 29 okuthiwa ke wayisoka lakhe ke ngesikhathi ke bephuma ke endaweni yokucima ukoma lapho uSiya ayegubha khona ke usuku lwakhe lokuzalwa. Ngaphambilini nje inkantolo ke yaguqa ke ngenxa yokuthi ke kwakusaqoqwa ke izitatimende ke eziseka ke ubufakazi ke bazo zombili ke inhlangothi. uHussein utshele ke uSibi ukuthi ke leli cala ubona ke kukuhle ukuthi ke lihlehle ngoba ke basadingida ke udaba lokuthi ke lidlulele ke esigabeni ke esandulela ke ukuqulwa kwalo icala ke labe selihlehliselwa ke lapha ke uMarch 5 kuke kwavela ke izindaba zokuthi lo msakazi uke wanikela ke khona nasema-ofisi ke eyocela ke ukuthi abuyiselwe, njengoba sachaza uSiya ume ukusakaza uhlelo ke lapha ke ubusuku obuhle olungena ke ngo-8 ebusuku phakathi ke nezinsuku. Ngaphambilini ke kuthiwa ke okhulumela ke iSABC lapha ke uMoni waveza ukuthi ke uSiya uyena ke owazicelela ke ukhoxa ekusakazeni ke lona lolu hlelo. Uhlelo lwakhe ke seliphenduke lapha ke imbedu mehlwane, njengoba ke noma ke ubando lomtshelokwane, njengoba ke bebaningi abasakazi ke abagcina ke belisakaza ke ngenxa yokuthi akekho umuntu ke osuke available ngalezo sikhathi, so kuye kuthathwe ke loyo osuke ke ezokwazi ukuthi ke alibambe uhlelo ngaleso sikhathi. Lo msakazi ke ungokuqala ukuba ke asakazele ke Ukhozi neMetro FM, njengoba sasisasho ngaphambilini kanye uqale ke ukuzakhela udumo sakaza lapha ke kulona iGagasi FM. Njengoba sazi kuleli cala ke uSiya umelwe nguSikhumbuzo Mathabela ke uphinde abeke ngomunye wabefundisi ke abaziwayo kakhulu la KwaZulu Natal. Bafowethu ake nibeke imbono yenu ngalolu daba, ningitshela ukuthi ke nina ikuphi enikucabangayo la ku comment section. Ungakhohlwa ke ukusubscribe kuyona ke i-channel, phinde like le video.